Yeah, oh la, company. Grand. Yeah, I'm grand now. Hayibo. Yebo mazongibingelela kanje ngesikhathi esisodwa nje. Ni grand nawo grand kahle ndoda. Yini ukhala ngani? Hayi kabonke sifuna ukujoyina nami AmaBhinca. Na friends. Ufuna ukujoyina? Yeah, ufuna ukujoyina. Hey madoda. Yela shoni la komipasio la umjini. Manje mfethu mawutshela mina ngenzeni ngoba mina mfethu uyabona nawe ngime ngedwa. Kusho ukuthi ngingedwa. Nithi umphathi wakho na. Umphathi wakho. Cha mfethu. Cha mfethu. Angiyena umphathi. Umphathi unakuthi balo umjikelo. Sokwaba utata nolowo nje. Wena ungaya uyokhuluma nabo bazofika ekutshela ukuthi wenze nanje. Ube uyabona nawe ngime ngedwa. Lamajija lawa angazi nokuthi akephi selokhu ngabuye ekhaya nje ngingedwa. Ngazi wena ke. Ngazi. Hayi ke mina mfethu nawe uyabona ngime kodwa ngaphandle ke mawuzoskima nami ke sibe yi-2 man Bhincazi. Yabo. Nalapha ungankinga nje. Hawu ngumshubo wakho sibambanale igazi. Ayikhaleke Young Buddha got the remedy. Nali ngane angiyidlangalela la saphinde sadibana nentokasi uyaphila Siyaphila. siyaphila hayi phela alela langa sagcina singakhulumisanga nanga kahle yena ngabona ngathi wawujahile okukhona ukuphethe kabi uright hand namhlanje Yeah. hayi ke ake sikhulume ngentokazi leya ndaba phela bengiqinisile ngiserious futhi Oh, konje wawuthini? phela mfethu ngangicelile ukuthi ube umakoti wasekhaya elithandeni nalo mfethu angisawazi nokuyibhamba ngibe nehlahla nje ngahlangana nawe la Okay, ayike. Aza senze kanjani? Sophila imbole ntambama sokhuluma kahle. isithembiso sakho leso Yeah. awubeki lana ngiyakwethemba yabona hambe kahle Okay, bye. wadla sibhodo kwela ingadla mina shidemede man hayi Ay fanti emkhashweni majida bezingakhiphi yo sibayiseki straight Bona kuhlangana next wena manje. mara kuzolunga hayi bafethu ngalomjita lo wafa wabuya bafethu kambani ngaye nathi simange bathi andithe ekuqaleni bengafanga ebefake ilitshe ezikuphi kuphi kanjani yabo ayisebenzisa umkhovu yini serious bathi befake ilitshe mabezibula nami ngigcoka la indeba bathi amalakha wafana uzofa mfana ngiyofasa nami uzobona nje amalakha wafana ngiyofasa uzomangala bathi badubula ngentshiza la ichacheke nje ubuyile ugazi bakafika kunje kanjani uzombulala wena uyathanda ukuzijuna utsharo every time hayi wena chalo uncane ukuzijuna utsharo kanti ayikaso Katswana ke re ba fetile na batho le batshaba ba tlogele ngwana lesaka ka batho ba batshaba bafethu nna le mabala ke ba fetile tshoti ke nthomanyo na fetile ke tlogele ngwana ke ra fetile ifenye nna ke batha taxi e titse 4 a tla se batla peroko ba fetile mpotse silo na ba so ngaje ke yona go fenye nna se ba na mapantsula le makwala kwala so phela wena no so ga ka kitimisa ke go wena motho wa motho bana o tseba ka wena o tshaba go wena o tshaba o tshaba le
uri tsa go stela go mfeto a ru bona o dlalla ra fere le a patsa go stela di ja ba tho itse ke taba no go nga ka skantsheza no thunya ke Sokuzophikisana lento ukuze kube nini. Ankinga ukuthi nawe uzenza itshaka ngithi nawe uyasho. Igcwele. Bajensi langa liyashisa 13 degrees Celsius Ngapha bayarasa baphikisana into eyi-1. Athi mina nyoba ye-ice bafethu. Fire. man mashane manje uyavama ore uhlele le rina Hello sister. Njani? Wama you wankamba? Ngobumisa mus. njani manje kwamkama lakho Ngiyabuza. Afuna ini? Ngifuna igama lakho. Fethu ngiyakuzunguthe igama lakho yini manje? Kwamele ngikuthenge ngayo lakho. Kwamele ngize ngilithenge igama lakho. Khuluma into ozengayo. Phela wena nginganawo ozonjwayela. Sister. Serious ngibona igama lakho. Noma yini ufuna uthatha telefoni? Uthatha lindeni. Awukwadi. Lindeni. Awukwadi nayo. Hawu. Let's telefoni. Shit. Mhla yathi uyabhore westela yaphayi Hayi kuyabhona ngempela. awufika sikhulume kulo daba lolo asikhulume ngalo daba lelo kuba sakhulume Ushone ubusuku. awufika siwakhohlwa Hayi angisakhumbuli ngine-dress ngapha yo. Kabe wenzeni kabona hayi long story. mina ngiyakuthanda cela ukhohlwe ngabantu labo ubakhohlwe sikhulume ngalo daba sesikhulume Oh, lo la daba la. Okay. wacabanga Ngizophinda ngikhulume nawe. Sokuye sikhulume ngalo daba. futhi ngizoma isikhathi sitakangana Sophinde anginethuba athi nganginethuba la sophinde sikhulume. okay ngokusho lalela inhliziyo Today ngekwaze kwabhora bo. Hayibo. Ngiyabona mhlanje vele ngiyashisa. Futhi nalelanga. Yo. Kodwa umbonile utata izolo. Utata engigqola mnandi izolo yazi. Ngibonanga. Yazi bengikhumbuza emakhaya mina. Yabo bathi khona ibheshi lami nami izolo bengizoshaya lona. Nginsizwa umzuluke nami. Ayibo begqoka isizulini. Hayi, utata umXhosa begqoza amaXhosa. Uzombona Ngilimile la. Yazi cishe ngithathela ifoni. hayibo. Khona la. Cishe ngithathela ifoni. Kodwa ngiyangazi mina ngamshaya imfana. Ayishaya. Sebenzile lapho. Uyabazi ngokumbona ngiyamazi kodwa ukuthi ubani amazi. Hayi khuleka sombamba lo muntu. Manje simbambeni angeke. Hey, mina khona into kumele ngimtshele yona. Besihamba ke mina no Kabenji. Hey, sabona ucebo lakhe mina. Oh, wani ngangitshelanga ukuthi uNkabenje ubuyile. Ngizokutshela kanjani nawe bongekho nawe nathi sesithukile nathi ukuthi hawu ubuye kanjani umuntu lo Uvela wavumbuka singazi nathi kamkabi. hawu samangala nathi hawu Akulungile qhubeka. Asifika ke sabona ucebo lakhe mina intombi ezimbili. Masifika hayibo. Kabi kenji uyafika uyabathusa ogere babaleke ogere. Masifika ke
bathukane ke ucebo lakho noKabenji. Balwe. Bafika umakhala njalo nje nomnye umfana nje omubi omnyama nje. Hayi vele hayibo. Mangala bafika. Bakinya ubani uKabenji. Bamlahlela phansi. Ngibaleke ke mina. Mangithi ngiyabheka ngale. Hayibo, Kabenji uphansi. Ucebo lakhe ubalekile la amantombazana lawaya. Hayibo, mangithi mangifika lapha yami. Kabenji ushonile. Hayibo, engekho nami into engayenza ngabaleka. hayibo. Hayi siyalima ngempela la. Ngakaboni ushonile Kabenji. Abala abambola. Ngoba Umakhala njalo. Nomunye Kuphi ngesikhathi enza yonke into le. khona iqembu elize iqembu. ngahle lawo iqembu labo two short into ezinjalo nje. Ngoba vele azwani nabo. Fana nabo azwani nabo two short vele. Manje indaba esithile. So uthini nje Kabenji sekesho yo Ayi cha nalo Nkabenje wenu. Uyavuka ngenzeka nje kusasa kuthi usuvukile futhi. ungasabi Awusasho ngiyakutshela. Hayi bo. Asazi. feel azingibhlungu kanjani Kabenji bosi yethu. Ngaphinda futhi nimnqabe futhi. Feel this time. Sizongomndeni wakhe. And serious ke le Weciko. feel Uyavuka nje. Weciko. hello two short bazosibulala one by one. Yabo akasekho manje uKabenji. Shaykhana ekhaya. Qala ngekhaya. Sithatha apha isibhamu. Awu mfana. Asenza weciko. Thubela inkabi. Inkabi sothe inkabi. Inkabi vele indahlala inazo ibha. Samsumela shayikhala qala. Emakhandeni wonke lawo wonke. Sabanjopula 1 ayaphela. Ngiyaphila sawusabona. Hayi mina ngirayithi njalo. Nangishaya. Yazi mfethu nawe uyangazi-ke mina lo muntu nje angihlali isikhathi eside ngingayile enkonzweni. Yaxoxa lo ndaba. Uyazi ngikhuluma yiphi inkonzo? Hayi ngiyazi. Sengisho lena phela. Hayi ngiyakuzwa kodwa inkinga ukuthi yazi ngachaza ngithini nje le ndaba ukuthi like angakabi ready umuntu wami yazi. Cha ngizoshaya uthungu mphungu. Hayi yabona sasana yazi angikho ready wangempela nje futhi nalo yawangishiya ngoba ngangingekho ready namanje futhi angikho ready. Cha phela kumina kuhlukile. Hayi ayikho into ehlukile. Thina nawe usanda ukutholana njengamanje. Sozama phela ngithi. Hayi ayikho into Sozama kancane angizuyifaka yonke kancane nje. Awungeke hayi. Yini kanti? Hayi ngeke sifanye. Yini kanti? Hayi. Hawu. Njani? Ngiyaphila. Nganyama. Usangithatha kahle. Ngani yababona ukuthi abafana kanga. Hayi bro. Awumeme. Hayi indaba siyesixoxe wesibali. Yini manje? Hayi, sathi sishaya isikhathi sokuthi befani. Beyakho. Ini? Ocabangeni. Eyami ini. Ocabangeni. Eyakho. Ngiyatshela. Hayi, yey wena. Ngiyatshela. Wena udlala abafana ngazi indaba yakho suka leki. Ukuthini? Wena uhamba banezi. Hayi ke, makuthi uyaphika. Hayi. Uyaphika. Lo? Simbona. Wesizicelo Hayi. Ayilungise. Khuluma nje kahle. Manje ke ungava umqosi tekman. Like nje sondufika nje kulento yeni. Usufuna ukuba stekman. Yasona? Hayi. Bakuthe yakhe ngani? Webheba sami ungusho. Hayi uwembamba. Angazana ngani mina? Ngalala nawe mina. Hayi. Ngiyafakaza nawe. Hayi mina angiyazi mina leyo. Hayi. Kahle wena. Uzophika nawe. Uzophika. Ake manje. Ake mbeli wazi ukuthi yabona abantu wamnika. Wamnika yabona le.
wena le. Ngiyakuthiya mfana uzoba naye and uzohamba futhi yodwa. Cela ukuthi uzoya kuye kulo naye. Yambona lo? Yambona lo? Hayi, shema uzokuphika. Hayi, uthatha. Amali. Uzokuphika nasi. Baby, Asam. Hayi, akayindawo. Asam. Akayindawo. No ufuna ukumenza so? Hayi, hamba wena. Hamba. Hawu. Hawu, kodwa bafethu. Hayi, uyaphi? Uyaphi? Ngiyeke nje yabo ahamba abhambe so. Newakhe ngasinde la. Ha, uzoyisola ke yakho le. Uzoyisola ke uzuyikhipha, angizuyikhipha uzobona. Uzobobaba uthanda ungathandi uye. Wena ke nje ungaphindi ukubona unaloya. Ungaphindi ukuthi umuhle ke kho muhle. Ayi ungazuthi uboneni lapho uzoyiphika lo ngane. Aseshe ngathi siyahamba. Sho. Ungathiyo wena uqanje uqonte efana neyami. Mangingathanda futhi ngingashisa. Phika ukuthi ngeke. Awungenwe desitolo sisi. Hayi ke akufani phela wabonela kimi. Ayikho indaba yakho. Usho nje? Usho nje? Kuyaphela ukuqonta kwakho ngoba nawe uzoba njengami. Ngizisisa mesingekho sikhula ngithi mina Hasani. Ambani, uyeke lo mahosha siyeke. Sihliziyo zethu sibovu sifana negazi ndugeshaya thina inesimamba ndugeshaya thina inesimamba ndugeshaya thina sihliziyo zethu sibovu sifana negazi ndugeshaya thina umuntu akhuluma sinduna ukhuluma noba yafinkuzi yahla umuntu akhuluma sinduna madoda umuntu ayigcine niyo ukuhlala ekhaya lokho hayi noma ke sebengaze besikhona hey la kwethu ekhaya hayi sesila kwa mase livuze hayi sengathi semachibeni nje manje kodwa phela manje kwenza kanjani usambeni sekhaya laba abancane besana hayi ngakhala kuqala amthimbe lapho abengakaze nimafonele sifonele esidala hayi mathi ake ngikhuluma nabo hello hey khamba kanjani madoda lapha hey asiyaphila mfowethu ya hayi ningichazele kahle la ngiyanibuza la nobhuti lokho siyanibuza ukuthi kwenza kanjani ukuthi mangabe siye ekhaya bese niyasala ani madoda nenzani lapha ngoba phela na ngicabanga ukuhlala ekhaya hawu nisekhaya hawu mfethu ashithi sisale ngephutha ngempela hawu lutho hayi uthi silebele insanga uthi yamazi nawe mfana omncane obhizi vela ngensanga phela ngiqala lapho ukuthi phela ngifaka ibanana emlomeni nenzani ngempela lapho ngimfica lapha enobuhle mfethu hey ngimfica lapha ubona ukabenje hey bemebona ukabenje lokuthiwa ucobola phika yabaleka hey nangu mina ngibona simqinya lapha ukabenje wafa umuntu yeah ngiyofuna ukuthi sitholele umuntu ozakesibesela lapha into yanini le uma enqoso uyasikufonela uthi ke ngitshela obhuti lawa abadala ukuthi ngibothe wenzani obhuti nabafowethu ke ngikhulume nje nabo la ya mabaleka ngoba bamba kancane ya what's up hayibo seyivaliwe na umbiko madoda la ngiyawuthola kulabafana abancane ngiyabafonela ke manje ke baphila kwathi hayi bona abantu bayaphila kodwa sekunenkinga uyayazi igenge le iyahluka ya nibonile bona kanti uthi naye lo engabikho sizothi abe khona ekhaya abayenzele inkinga futhi yini ke futhi manje hayi babulala umuntu wona obulala yena kuyimobo ngaze kuba nomfana ambulalile lo bani kabeji bani ngiyambona ngizwa ngazi action lo magama amaningi hayi bakubulela baba lezi indaba zakudala Ngisho ngathi manje hayi kodwa ngoba kufanele ukwaziwe lokho phela ukuthi ngisho ngawubhebhe impela sacuba sokuhlaba isithwayo ubhebhe singakuthothuza thina ubuso omngcini kodwa kusalayo umuntu amanzi amancane kade ngakhisho hayi khona into embi ukuthi ngoba bazosuke besikhululise kodwa khona esikujabulayo ukuthi ngeke zifundwe enye indoda
manje wesonze njani amadoda abayimeli bebuyele egoli solo ngisebenza phela umfowethu usele yedwa lebho babini sokuphosela untangweni angizomkhumbula ngihlale bemthanga uzikhozela umuntu yonke hayi bokunomcimbi laphana bafuthi bashelema basaze kuhlamba phana namhlanje ngibona papa basafithi inkomo yebona nalo mfana bathi angigcina sasifundela umkhelela mina asambula khona le ngane engiyifunayo leya futhi yakaZulu ubonile futhi kubona ngane oyikhupha njalo leyo yalapha amkhizi ubonile hayi phuthuma nje sifuna imkamelo phela angena amacansi esaleni ya phela inani nomahewu azimele sivusene nekhaya futhi Waza. Manje nawe wamelane nangapha. Angiphathekile makahle ngoba yabona abafethu abekho basekhaya ngisawuma indaba zabantu. Mina ngabe ngibuza ukuthi right. Kabe nje. Angitshadujula u2 shots aqale nje manje wasenda kanti sahlangana naye enokudla kahle mina ngibona ukuthi sesisabela ukuthi amaphoyisa mina ngisaba ukuthi sibhibhe amaphoyiseni manje ka umfowethu omncane waqeda ngayo wena pho awatholanga amathipho zakho angibona serious phela ngeke umbozi ngibizwe kanjalo bese ngingafiki nje angeke kube niwari engaka nje ungenayo umthelelo walento ngasibhamu siphela ngazo nje endlini so umbulele nawe cha ngeke ngisho ukuthi simbulele ngithi ngiyasho ukuthi mfethu uqede ngayo ngeke ngisho ukuthi ngimbulele umsizile ya ukuthi abaleke ngimsizile uba yena mfethu lo ofika umsizile ngasiza umuntu ofile wena usangane ile trauma ekuphethe le asaba lento icabanga bathi asiphume abantu abafile sambe sobheka kanti inde oh yamhla sasodla le futhi Moibile, Tapsile, Amahle. Guys, sizonitshela ukuthi nilokhuzana nibheke i-channel le. Uphinde usas. Yo, ayiyeke. Yo, isimisa sangishaba fethu. Thiwa size. Okay. Ayini ukuthi ufollow ne. Subscribe, ulike, ucomment if nakho ubona i-mistakes. Yabo nje izinto zakhona izinto zabelungu mfethu yasizwa mfethu ucofe kulela button lela ungasabi ofe